Ningizimu Afrika Mzansi sanibonani nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalo mbukiso ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la subscribe ku channel ulike i-video bese ke uciphisa i-notification bell wenzelani na wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi kule channel mangiposta i-video wena ke bese uthola umyalezo lokho ke abakubiza ngokuthi ke i-notification then ke uyobusuyangena kuleyo video uyayibuka Zikwi Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolu suku wengaza kwethu sikubhekela ke nje indaba ezitrendayo kuzona ke leinsuku udaba ke obelitrenda kakhulu impela ke udaba lokuduka okanye ke ngithi ke nje ukuthunjwa kwamaphoyisa ke amathathu ke asebhekwe isikhathi eside mhlambe ke esingangesonto amaphoyisa ke amathathu ebhekwa udaba ke oluvelayo kulona ke usuku namhlanje indaba ke ezibuhlungu ezokuthi ke lamaphoyisa amanye ke amabili awo atholakalile kodwa ke ngeshwa ke esebulewe kuthiwa ke atholakale ke laphana ke emfuleni laphana ke iHanops River laphana ke endaweni ke yase Centurion owesithathu ke bengakatholakali kodwa ke nje usabhekwa okwamanje impela ke izona ke indaba ke ezibhlungu ke lezo emasibona ke amaphoyisa aseningizimu Afrika okuyibona abantu ke esithembele kubona sibabona ke bebulawa ngesihluku esinje sithembe ukuthi ke ijustice bazoyithola ezingamkhonazi zizoba ke seyithendeni zabo sithembe ukuthi ke bazotholakala noma yini engicabanga ukuthi ke sonke thina abantu baseningizimu Afrika asifuni ukubabona besejele kodwa sifuna ukubabona beshayiwe nabo kusasa ngoba siyazi ukuthi ke ufike enze isehlo esinehluku njengalesi adonse leso sikhashana esincane simbone ke esephuma esecanasa emphakathini okuyaye kusithokozise ukubabona ke nabo beya kagoqa nyawo sithembe ukuthi ke bazoyithola ijustice bafanele make sure ukuthi uyayilike i-video uyasubscribe ku channel Zikwi Trend TV esohle sikhona siku-update ngezinto ke ezitrendayo ikakhulukazi indaba ke ezisuke iphathelene ke negebengu okuhlanganisa ke namaphoyisa kuveza nje iside lamaphoyisa elihle ekona ke amaphoyisa aseningizimu Afrika so make sure ukuthi ke awusali uyasubscribe ku channel ulike wonke ama-video esiwapostayo bafethu asiphinde sihlangabezane kwi-video elandelayo.